Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like i-video ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ukwaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer rumors kwi-Betway Premiership osukunikelwa izolo according to i-Unplayables okuyikhasi la ka Facebook eliranwa intatheli engashayi eceleni ivezeke indaba zokuthi Orlando Pirates nomdlali wayo uMonapule Saleng okwilon lapha kwi-Orbit College ngathi ke kuneqembu lapha eMorocco iRaja Casablanca ngaphansi ke komqeqeshi ngokudabuka la eNingizimu Afrika uFatu David kuthiwa ke selisubmithile i-offer kwi-Orlando Pirates ke lifuna yena ke uMonapule Saleng. Khumbula ukuthi ke uMonapule Saleng kuke kwaba nama issues between yena nemanagement Orlando Pirates wagcina engasadlali nokho ke Orlando Pirates ke yagcina ke imbolekisa kwi-Orbit College until kuze kuphele ke yona ke i-contract yakhe expire ngonyaka ka-2027. Kuthiwa ke lapha iRaja Casablanca yaseMorocco ethiwa ke ifuna ukuthi ke imsayine permanent deal lapha uMonapule Saleng esingazi ke ukuthi ke Orlando Pirates engabe ke izovuma yini ke naye ke umdlali uMonapule Saleng. Kodwa mawuzobuka nje issue ebekhona between yena nemanagement lokho kusinikeza ama-doubt ukuthi ke i-Orlando Pirates ingavuma ukuthi ke imdayise uMonapule Saleng. Kodwa ke simfisela inhlanhla uMonapule Saleng akwazi ukuthi ke enze ke i-move to lapha iRaja Casablanca yalapha ke eMorocco kwiBotola Pro League. Yona update engiyiphethe ke njengamanje like i-video usubscribe kuyona ke i-channel mina nawe ngizohleze ngikhona ngulethela ama transfer news kwi-Betway Premiership. Kwamanje i-video ethu asibambe la nisale kahle.